Angibonge futhi ukuhlangana kwethu ave kumnandi uxoxa nani ngoba izinto eziningi ngizikhulume from experience. Uyabona ngithi mina ngabe ngiya esontweni ukube umfundisi ufika shumayela bese yabona mina nako kwangivelela. Ngadlula kule ndlela angasitsheli ngezulu naye angakazi ayilona. Let's talk about the present. Let's talk about what is happening in the present. Let's talk about the reality. Njengoba ngihleli nale incwadi ngihleli kulo so this is reality ayikhenye. Manje mangizothi cha ngikhuluma nje ngisenyangeni nongomkhize edlala ngathi. Ngoba lana abantu benkosi akuyi ngokuhlakanipha kwethu siyalaphana. Nami lokho engini chathazela kona is from experience. Akudlali ukuba above 65 years. Lapho sengikhuluma from experience. Sengene ezingeni lokuba yikhehla. Uyangibona nawe ebusweni. Kodwa ngabi iqhegu. Iqhegu liqala ko70 kuyaphezulu. Uma usuyiqhegu ila manje sewugqamalazile ngapha yilomhlaba the human world, ngapha is the other world. Kodwa konke kuyi-universe. Ngakho ke ngiyathanda mina ukuthi masikhuluma sikhulume sithi look into the reality. Kwenzekani kuwena? Udlulephi? Uboneni? Yini ongangilapha ngayo? Cha, khabazela. Yaka ngivelele inkinga mfowethu. Mina ngawela kanje. Mhlambe nawe ungasebenzisa lokho. Yini ingakho njena igenge eningi yaphesheya abantu basema billionaires babhala ama biographies ngempilo zabo. Ngoba basuke bezama ukufundisa thina. Yilokho okusemqoka nocritical. Uyabona namhlanje ngifuna ukukhuluma ngenamhlanje la izolo nakuthangi elingacabangi ngekusasa. Uthi omnye ngiyambida. Inkinga esinayo nansi. Thina abantu abamnyama kakhulukazi asive sikhaneka, sichaseka, sichanaza namhlanje. Kodwa inkinga enkulu nansi sikhohlwe ikusasa. Uyazi abanye bethu bahlupheka kangaka bashayeka kangaka nje hayi ngobani sihlushwa sishaywa ukuthi namhlanje senzeni okuyizolo usukhohli ukuthi wenzani. Uyazi into yenza komunye umuntu akhali bebhlungu yokushaya one day uyohamba inyanga uzugobe ngeke lapheke lutho. Thina abantu abamnyama sinenkinga ithi ngichaza imali yokukhulu yesikhundla. Uyabona mema umuntu awanemali akabambeki ubona umuntu engelutho. Meke umuntu angena esikhundleni akabahlukumeza abantu uthi komkeki. Meke umuntu nje wavelela kwa yini kwasho cima hayi ufuna ukukhothanyelwa hallo se. Abahlukumezeka abantu. Uyabona lo muntu othi memsebenzi kodwa Nkosi yami. Ngiya emsebenzini kodwa bakumkhisi Dr. Mkhisi. Uyabona lezo nyembezi zansuku zonke. Ngeke zishaye mina one day. Kodwa ziyoshaya ingane zami. Ziyoshaya izulu. Uyabona nje lihle iqiniso. Ungakholwa imanga uhambe uthi yongena esigodlweni samelaphi uthi akakubhekela into zakafika dala. Uyazi unopanisha ukuthi ubaba wakho was too arrogant, ubaba wakho abaqeda abantu ebashaya ebahlukumeza. Uyazi ukuthi ubaba wakho waxosha ubani emsebenzini ukushayeka nje wena. Idlozi lika sibani selibuya ngawo. Cha uyabheka ayikho lento. Ngoba asizinaki lezi zinto. Uyazi ngithi abantu abaningi mina uyazi uma uzibona kuma 20s and 30s awucabangi lutho ngokuthi when you are 50 where will you be and how will you be?
ngakhuliswa yisalukwazi sasinemini okuthwalo of mina untombi enjani ubususana wethi mntanami abazikhukhumeza abofutshiswa iqiniso lelo uyazi ngibe nenhlanhla ngithi share with you ngibe nenhlanhla esimangaliso sokuthi ngathi mangiqala nje ukusebenza empilweni yami ngashiya esikoleni ivukuzakhe ngashiya othisha bebengifundisa ngibahlonipha yonke into kodwa ngathi mase ngibuya after 3 years ngabafica futhi iningi labo ngafundisa labo othisha bengiphathe kahle saphathana kahle alright ngaqhubeka nempilo ngafika emsakazweni ngafika koba badala ngabahlonipha ngasebenza nabo ngenza nabo yonke into kwamnandi baze bahamba abanye basekhe emhlabeni ngaxoshwa bona ngaxoshwa emsakazweni aba ngikho namhlanje bangaxoshwanga angifuni ukuthi ngaxoshwa ubani lokwakho lokho kodwa engizama ukusho ukuthi wangiweza lwanxoshwa wabuka yena ingalelo langa okwaku 1990 wakhohlwa ukuthi hayi boyizohamba iminyaka kube khona oye 2000 no 2000 bani obani ba nangumkhize nangumkhize uyaqeketha mhlawumbe ngo2022 ukhomba ngalo ngakho ke kukhona umuntu omhlukumezayo ushayeke wena kanti uyamweza ngizama ukuthi bantu benkosi ake sifundise izingane zethu ngobuntu nemfihlo yefihlakalo yobuntu ukuthi yazi nimntanami ukuthi mawukhuphuka ngenkathi unyuka wena iba more humble kodwa ngenkathi unyuka iba more respecting ngenkathi ukhuphuka iba more simple ungizwile simple humble respect yasihluka thina abamnyama leyo ayisishayo lento sengiyibona ngoba ngisesigodlweni emlambo omuntu angeke nomuntu uthi ngoba kwakuthisha omkhulu webahlukumeza abantu lo muntu yike shayela lona CEO or general wabahlukumeza abantu buka abantu abaxoshwe emsebenzini kufanele habe yohlambuluke kule yamndeni kodwa ngakho ngizama ukuthi abantu benkosi umuthi ulenga lapha esihlahleni ngeke uzokwenzela lutho kweziningi izinto umuthi kumbe impande ilapha ini isifo mayingalapha isifo iya purifier is a catalyst it's a cleanser but a cleanser that cleanses what happened so umethu umkhize lo kufanele uyohlambuluka kufanele uyothelela namanzi uyabona nje for instance kunemshado ecracker every day kungezwanga hayi ngobani mhlawumbe wena baba udlala amadlozi abantu wisikhulu emsebenzini uyahlukumeza yingakho ngithi bantu benkosi impande enkulu kunayo yonke wena masithi ngono yomsamo sisuke sichaza ukuthi nalibele nayingonyanyana le ngonyanyana lena akunceli wena kuphela kuncela nesizwe njoba ngikhuluma nawe nje ngancela kuma engonweni kama kodwa manje nonke njoba ngikhuluma nje uma wangincelisa senonke sengincela engonweni kama so lokho engimfundisa kona kusuka kumina kusuka engonweni kama uma owumsamo yini umsamo yitho uma kuukuthi kunabantu engabahlukumeza ngabaphatha kabi emhlabeni kusho ukuthi ngamanye amazwi ngabe izingane zami zonke kuyazibhedela ngabe nami kuyangibhedela ake sibuke lento ke sihlaziye lento ngisebenzile enkampanini enkulu nama white CEOs very humble down to earth ngisebenzile abantu nama CEOs amnyama nekhulu ezimnyama very arrogant. They want you to feel ukuthi is a CEO. They want you to feel ukuthi uphethe. They want you to feel that is great. Manje lapha emlambo omunye ngeke make it a point ukuthi everybody is happy. Esigodlweni.
ngeke ngishayela phezulu kodwa ngimthethisa ukuthi hlala phansi bami akumike umzimba umuntu ngifundisa umthetho uthola abanye abayilaphi uvongothe umunye akaqombe nje yena lo unapha uyabona akusebenzi lokho simple humble respect banamathongo banamadlozi nabantu ngenkathi umhahabuza wenze yonke into uhahabuza amathongo uzohahabuza umuntu oronke kufana namathwathi neluthwathi ahambe likhuluma ngawe lipetuza lisho yonke into hayi ubani unjeni oligada kusasa kulophelelaphi olokwadlanga wena lishone phansi bese lithi uthwele ona into esiyazi lithi hayi akasinika hamba umkhizi ukuthi kufana ninikeni umkhizi. That's the problem. Ngakho ke nanto engikushoyo ake sizehliseni bakwethu u2022 awukho ngempande noma uthi ungathi ake sizibheke thina belaphi bendabuko ake siqale ngathi nje ke sizehlise ke sazi lento esiyiphethe sinikezwe ithongo esinikezwe abadala idlozi siqedile nina niseyikhulwini ezinkundleni ake nizehlise musu kufuna uzobona baba sobona pheli ngeke ngibali izikhulu endaweni ngoba nami ngithi cha ngeke ngikhulekele enye indoda nami ngibe ngibonke izikhulumezile yebo baba kodwa ukudlundlubala you see abantu abakhulu namhlanje benziwa abazenzi bona benziwa abantu ngicela ukuyibamba lapha ayikushuka uzozibonela nawe hayi ngoba ngikhuluma mayixaka kodwa ishuke objectively uzongizwa thina